Ngikubingelele mbukeli. Namhlanje sikhuluma ngodaba oluqhubeka nokushisa ikhotha ezweni lonke oluthinta umholi we-EFF uJulius Malema. La khona uJulius Malema owaqhumisa khona isibhamu emoyeni, kepha yena uthi kwangesona isibhamu sangampela, kwakuyithoyizi. Mumva nje lolu daba luphinde lwaba sematheni njengoba inkantolo ikhiphe inqumo ezihlobene naleli cala. Lokhu kudala inkulumo eziningi ezweni njengoba abantu behlukene ngembono ngalokho okwenzekile. Okungeke uhehe ukunaka kwabantu ukuthi uMalema uke waphika ukuthi kwakuyisibhamu sangampela. Ngokwakhe uthi kwangesona isibhamu sangampela futhi akazange enze lutho oluphula umthetho. Akugcini lapho, uMalema naye uke waveza ukuthi ukholelwa ukuthi kukhona abantu noma izinhlaka ezithile ezifuna ukumhlasela kwezombusazwe. Ngokombono wakhe kukhona abasebenzisa izinqumo zomthetho ukuze bazame ukumvimba noma ukulimaza isithunzi sakhe kwezombusazwe. Ngakolunye uhlangothi, laba abangavumelani naye bathi izinkantolo zenza umsebenzi wazo nazo kuphela. Bathi wonke umuntu kufanele aphendule phambi komthetho, kungakhathaliseki ukuthi ungubani noma usesikhundleni esingakanani emphakathini. Abameli bakhe abalali ngobani babhizi basebenza lolu daba, okuyinto enzima since isinqumo senkantolo inkantolo isikhonsida ngokuthi isinqumo esifinal kahle kahle ukuthi uMalema kumele ehambe ejele lo 5 years. Imbono yabantu ihlukene kakhulu. Kukhona abamesekayo uMalema futhi bakholelwa ukuthi ubhekene nengcindezi yezepolitiki. Kukhona abathi umthetho kufanele ulandele indlela yawo ngaphandle kokubheka ukuthi umuntu ungubani. Umbuzo omkhulu manje uthi ingabe uJulius Malema uqinisile uma ethi kukhona abantu abafuna ukumlimaza kwezombusazwe, noma necanga ukuthi izinkantolo zenza umsebenzi wazo ngendlela efanele?